manje sisendaweni yaseBhobhonono lapho sizothamela khona, lapho simenywe khona emcimbini nasemshadweni kaNobuhle kanye nomfokashozi uZethembe. Namhlanje njengoba sila eBhobhonono sisazobuka ukuthi umcimbi uhamba kanjani, njengokubona nje umakoti esashutha njengamanje. Sizomjoyina njengamanje kube uyena osixoxelayo ngomcimbi wakhe nohambo lube njani. Ake sisondele khona. Wethu so alokhu bathi alokhu usuku olunavela kwasezana mula kusebenza solo asemuna kunjani uvasa nginalo valo angifuni mama nginalo valo saba angazi futhi ukuthi uzokwenzakalana namhlanje kodwa wena umuntu iphendele ukwazi umuntu iphendele nathi siyakufisela nkosazana ukuthi nathi umcimbi wakho ungaba muhle ngendlela nawe uzifisela ngayo, kodwa ukusithatha usibeka esihlehla ubanzi bendlela bekunjani njengamanje sekusekugcineni sesisesiphethweni imbengu iyaphethwa manje mawubuka lapho kusuka sebesiyindawo just like wonke umuntu mhlawumbe noma abake bathandane kuyabakhulisa mhlawumbe ama-ups and down. Yes. ayabakhuluma ama-trials ukuthembeka kuyenzeka, kodwa mawukuthi mawubuka ubuningi babantu mawubuka manje nangendlela ezizwe ngamcimbi wakho ngathi uzoba mkhulu nobuhle bawo sesizwile ukuthi cha uvalo nakhona alwehle uvalo nkosazana, kepha mawuzuthi ake sihlele isibuye i-support ey'ntombini ezinye uyibone njani? iy'ntombi zingisingathile kakhulu, zingisingathile ngisho nyana zingisingathile njengamanje ngiyayibona futhi ziyangisingatha, so kuzona nje ngiyabonga ngoba phela ukuthi njengoba kubhizi kunjena ngeke kubabone bonke, kodwa laba bazokwazi ukuthi bayibone ividiyo uthini kubona kuwona wonke umuntu othe waphumelela namhlanje lo kade nasoke isifiso sokuphumelela wangakwazi mhlawumbe ngey'zathu zakhe ey'thile. Ngiyabonga nje kakhulu kwabaphumelele nalabo bangaphumelelanga befisa, ngiyabonga ngoba ngiyazi ey'nhliziyweni zabo bekade befisa kwase kuba isimo mhlawumbe ngiyabonga. angifisi ukuthi sibheke amakhulu ngoba simuntu, kepha kwabasazofisa uyihambe indlela yokuntombazi bafuna isiphethweni njengawe nababukele khona uthini-ke khona ngoba iphume sokuthi ziningi iy'ntombi ey'khona nazo ey'fisa ukuthi zifike emshadweni zisayigcinile, uthini kuzona? Mhlawumbe kuyintombi ey'khona njengamanje ey'fisayo ngingasho umuntu uyazazela enhliziyweni ukuthi ufuna kuloko okufisayo kuzokwenzakala, loko osuke ukufisa nje lokhu nje ukula enhliziyweni yakho ikona okuzokwenza. Siyabonga kakhulu nkosazana ngesikhathi nathi siwubuhle besintu siyakufisela umgcaco mbukeli okay mbukeli ubuhle besintu uzizwele nathi siyakufisela inkosazane umshado omuhle njengamanje insizwa seyiyaphuma okukhombisa kona ukuthi cha umshado usuyaqala. Okwethu ukuthi sithi umcimbi mawube muhle. Siyabonga kakhulu. Mbukelo obuhle besintu njengamanje sikhona la ekhaya kaShozi umfowethu uZethembe uyena ushadelwayo noma mngadi. Mfowethu izizwe njani nje namhlanje mfowethu? Ngalolu suku lapho khona. Hey, ngizizwa ngijabule kakhulu mfowethu kodwa futhi ngisaba ngovala. Hayi ngithukile mfowethu uqamba amanga. Hayi kodwa ke ngizoba insizwa ngoba strong kodwa ke hayi ngijabule kakhulu ngoba sekuyinto vele ayeke ihlezi isifiso sami ukuthi ngiyithathe le nto lesemangadi.
kuze kube ufike esiphethweni sendaba. Kunjalo nje sikwi-final namhlanje. Mfowethu ngiyakuzwa mawuthi uthukile nomakoti kade ekhala ngalo uvalo. Angazi noma sekujuza ubuningi babantu noma kwenzeka. Ngibona nje kusuka kukhulunywa ngendaba yokuthi kuza lo mshado. Vele besivele sinovalo ngendlela abantu akade befundisa ukuthi bawulangazelele ngayo. Yes. Manje uvalo olukhulu ukuthi uzowumitha yini ama-expectations abantu. Ngoba ngiyacabanga abantu bawulangazelele kanje kunama-expectations. Kuhlale kunjalo umcimbi mangabe umkhulu umbukeli abantu basuke belindele likhulu, kodwa ukubona kwethu ukwanda kweyintombi kuthini kwena ngoba nginesiqiniseko ukuthi sewuke wabona ukuthi khona into osibayibona. Ngeke ngabona, hhayi lokho kuyangisiza ekutheni ngigqugquzele nalezi iy'nsizwa zakwethu engakagana kade ngiyikhombisa ngithi hayi bafowethu nazi iy'ntombi yikhona ngiziphilezela umamngadi ozohamba namhlanje ethi ayikho intombi ayishayeli komnkunzi ishishimane Mfowethu ake sihlehle, yebo kuhle sekufikile ekugcineni lapho sesiphetha khona imbenge, kepha zikuke zaba khona iy'ngqinamba ekuhambeni ngoba phela ayikho indlela engenawo amajama. Iqiniso njalo. Hhayi kunjalo kona phela vele ebudlelwaneni zihlezi zikhona iy'ngqinamba, kodwa-ke nje ukhiye nje thina kade usisize kakhulu ayisibambisene nomamngadi. Hhayi noma yini ebiqhamuka nje meke sakhuluma ngayo ayisekho leyo nto sesibhekele leyathula khona lesesikhona-ke namhlanje. Mbasha mfowethu angifuni kudla kakhulu isikhathi sakhe esiningi. Zikhona iy'nsizwa ey'sencane eziningi futhi ey'sengangawe ezinye futhi zingangami. Ungayigqugquzela uthini ekutheni zenze le nto enhle oyenzile namhlanje? Ngathi nje kuhle ukuganwa ukulobola kuyakusiza nina ukuthi impilo yakho iqoqeke, kube ne-focus wazi ukuthi nobuvumeli la uyakhona kodwa kukhona umuntu omshiye ekhaya umuntu ozomfica ekhaya usheshe uvalelise iy'nsizwa ukuthi hayi cha bafowethu kunomuntu engamlanda emzini omuntu engisafuna ukumphithula ungaze uthelwe amathonsi abanzi endleleni. Ngoba iy'phelile ey'ndleleni ey'ngacacile uma ungaqoqekile isikhathi esiningi hlala uhlangane ney'nkinga. Kunjalo mese kukhona umakoti-ke nje uyaqoqeka mfowethu. Mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, sikufisela umcimbi omuhle. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga. Mbukelo obuhle besintu uyayizwela-ke nawe umfokashozi echaza udaba lakho. Sesilinde ukuthi sikuvezele umcimbi-ke ubuhle bawo. Sithi thina hlala nathi, thina sihlale nawe. Ungakhohlwa ukusubscribe, uphinde futhi ushaye ufollow ku-Facebook, uphinde futhi ucomment ngoba amaphutha siyawenza singabantu. Mina nawe asihlangane sesibukela wona umcimbi. Thank you.